ngizocela ukuthi ngibingelele izithandwa kaMkhulu umongameli wethu nomongamelikazi nebandla lonke umholi wonke kusukela kuArchbishop kuze kufike kogoso. Haleluya. Sizofunda izwi encwadini ebhalwe uLuka. Isihloko uJesu uphilisa efundisa endlini yomFarisi. Sizoqala kuverse 11. Kufundeka kanje: ngokuba oziphakamisayo uza kuthotshiswa, nozithobayo uza kuphakanyiswa. Wathi nakomileyo nakomemileyo, uma wenza isidlo sasemini noma esakusihlwa, ungabizi abahlobo bakho nabafowenu nomndeni wakho nabakhelwane bakho abacebileyo, funa nabo babuye bakumeme ube khona ukwenanana. Kepha uma wenza isidlo, mema abampofu nezinyonga nezimpumputhe, uyakubusiswa-ke, ngokuba bangekwananisele, uyakwananiselwa ekuvukeni kwabalungileyo. Amen. Ongele ndodana wami, ongele ndodana. Hallelujah. Ukuthula enganeni zikababa umengameli uhlaba ehlangane. Hallelujah. Ngiyasibingelela isihlalo sikababa umengameli uhlaba ehlangane. Isibingelele ngokukhulu ukuthula nangokukhulu ukuthobeka. Ngibingelele bonke abagcotshwa bakaNkulunkulu esihlangene nabo egameni elihle lokuthula likaJesu inkosi umprofeti wasezulwini. Ngibingelele konke okubuhle, abakhokhelikazi. Cela konke uNkulunkulu sengathi angasibusela kona egameni elihle lokuthula likaJesu inkosi uze kube phakade. Amen. Ngibingelele nezithandwa zikababa umengameli uhlaba ehlangane. Sengathi uNkulunkulu angayibusisa uma zize lapha, kodwa sizosenzela isenzo esihle sothando esabanalo kusekhona umsunguli webandla. Haleluya. Sisamile emsebenzini womsunguli webandla
sengathi uNkulunkulu angesifinyeza isandla sethu angasenza siluleke njalo ukuze bathokoze sithole inhlanhla thina. Haleluya. Uma silula thina bazothola inhlanhla njengoba incwadi ishilo laphana kuLuka 14 ukuthi aphela okwenzayo uma wenza kodwa ngesihle sibusisiwe isandla esiphawule nesandla esamukelayo. Haleluya. Wena abantu njengoba bela bazobonga bathi siyabonga uNkulunkulu angathi anganibusisa ama-golden uzobusiswa nawe elakho irayisi noma elakho uflawa noma elakho impuphu ekade ikhishiwe bazalwane bese bakhona isibusiso ekhaya ungazi kwenzeka kanjani kanti uNkulunkulu wethi isibusiso ngalabo bantu. Haleluya. Sacela ukufunda incwadi nje kaMateyu 25 ithi ngangilambile ngangomile kodwa nangihambele. Haleluya. Ngangingumfakazi ezweni lokuhlupheka ngilambile ngingenalutho ngingembethe lutho kodwa nangikhumbula uthi ngabe nakwenza kulaba bantu nanenza ngimqobo. Njengoba senza nje kulaba bantu bakaNkulunkulu senza uNkulunkulu uqobo. Ungasibeki isandla sokuthi wena uzobusiswa inhlanhla efanele wena ngendlela uNkulunkulu akubonayo. Khona inhlanhla esithola kakhulu ngoba umengameli uhlaba ehlangana. Khona inhlanhla esitholayo bazalwane enkulu ngale ndoda yaba ugqobo ukuba uNkulunkulu. Ibe ugqobo ngoba ithanda abantu abangenamsebenzi ababukeka bengenayo bengelutho emhlabeni kodwa yathi bona bayonenzela nibe umbuso obusisekile enkosini ngoba umani bapheni bakhona manje uthi ngelanga mhlase lala kuyokuba umqhele kunina. Haleluya. Umqhele yokuba ukuthi wapha ongazange abonge kodwa wabonga ehlangana. Ngongele njotana ongele njotana. Amagama engiwaphethe amagama engiwacela uNkulunkulu akabe isibusiso abantu bakaNkulunkulu ngoba umengameli uhlaba ehlangana. Haleluya. Amen. Mayisethise isibusiso uNkulunkulu kodwa sifike nakuwena sitaqeka amafini. Umsebenzi nje mhlawumbe uzosebenza. Asiphasi inkinga zakho mhlawumbe uzophatha. Haleluya. Kunamafini athile abopekile akukuthi ngabathi sizobe siyabonga Nkosi yami ngeke sitholile kahlaba ehlangana bathathe irasa uNkulunkulu bese kwathi kuze kube phakathi. Amen.
Amen. bayibona kwathiwa ukhisimusi wenu amagolideni nalapho futhi inkosi waphinda futhi konke emva kwalokho noma semthethweni yakhe zaphinde zafika futhi ikabhini esezilungisile engithi nalapho magolideni inkosi isukuthi-ke magolideni ngaphandle nje kwezinto ey'ningi ngizwile umongameli nesikhathi esifika ngekhuluma indaba yempumelelo izolo kade sinomhlangano namaphoyisa la esiteshini kwavini umphakathi losafelene nawo ngenxa yokuthi umphakathi ubonakala iwona omosha izinto esakhiweni saseNingizimu. Amen. Sinalowo mhlangano kunjalo saye sacela amaphoyisa ikhansela ukuthi abasiqoqelele umhlangano bonke kufanele behlangene cabanga-ke ukuthi ukumosheka kwakhona sekuzokuncika nakuba-ke kungabantu kodwa ngifisa ukuthi nala phakathi kwethu magolideni libe nalamazwi athi umuntu uma ekhohliwe walibala ukuthi uyazalwa umfazi nendoda uyavalwa ukwenza izinto ezingalungile
kwabanye abantu. Uyavama nokucabanga ukuthi yena kwabanye abantu yena angenza okuhle kunabanye abantu. Ngokusekhosini ukuthi uyazalwa umfazi nendoda. Kodwa umuntu onokukhumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi uyazalwa ngumfazi nendoda akakwenzi okubi kwabanye abantu. Futhi uyakwazi ukucabanga ukuthi mangenza lokhu komunye umuntu makwenziwa kimi ngiyokuthanda yini. Yingoba usakhumbula ukuthi uzelwe ngumfazi nendoda. Bengifisa-ke ukuthi ngimthethelele bakithi sengadwele ukusumayela manje ngithi ngingama ngenyawo beqhatheke ukhide nje ngingama. Kodwa-ke ngaphambi kokuthi ningibhekele ngifisa lapha abantwana abafunda amabhayibheli bala ekhaya sebengibhekele encwadini uThithusi 2 qale besingane. Kodwa bese ngithi qala bengakafundi amazwi ahlakaniphileyo athi ungasusi izikhonkwane abadala abashisiwe. Mongameli. Amen. Wamagolide okhona njengamanje lesikhonkwane samiswa umuntu omdala. Akulula-ke kungeke futhi kube lula ngoba uzaliwe mongameli umfazi nendoda. Amen. Akulula ukuthi uvume kuqhamuka umuntu athi susa lesi sikhonkwane esabekwa uyini. Amen. Akulula. Kungenzeka mongameli bamvukele bona labo hamba nabo bacabanga ukuthi bona bangenza kahle kunawe. Khumbula amazwi wami engiwashilo ekuqaleni. Bayobe sebekhohliwe ukuthi bazelwe ngumfazi nendoda. Yinda bacabanga ukuthi leliyazwi elakhishwa yilowa muntu owenza lolu hambo nalolu hlelo bona bangalwenza kangcono. Funda. Titus 2:1. Verse number 1. Kepha wena khuluma lokhu okufanele. Bese nathi wena Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sizothola incwadi ku page 155 uThithu 2. Isihloko uThithu ufanele ukukhombisa abezinto zonke ukuba bazamele ukuhamba okungcwele. Kepha wena khuluma lokhu okufanele isifundiso esiphilileyo sokuthi amen. No bishop God. Lokhu okufanele nikukhulume kukhulumeli umnyama uhovu behlubuka benza konke abafisa ukukonza mhlawumbe becabanga ukuthi abantu bazokwenza kangcono kodwa khulumane. Amen. Amadoda amadala mawabe ngabazithibayo azothileyo aqondileyo aphilile ekukholweni. Bishop no.
Ibani ngabathembekile umholi wethu. Amen. Bafundisi lonke, ibani ngabathembekile kumfundisi wethu. Ibani ngabathembekile kubaba uhlaba inhlangane. Nasothandweni nasekubekezeleni. Kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele abangcwele. Kanjalo nani bakhokheli nomama nonke. Kuleli bandla lamaGospel yakhani okunokuba nibhidlize. Bangabi ngabahleli, bangabi izigqila zewayini eliningi. Ningabi ngabahleli bezinto ezingalungile bandleni ngoba laba bantu abasho bazofunda kuningi ukuthi kuleli bandla kuyahluthuka, kuleli bandla kwenziwa lokhu nalokhu ngoba ingane ifunda kalula kunina. Babe ngabafundisi bokuhle. Ngithethelele bakithi. Amen. Kodwa ke ngiyahamba bese lokudla ngithi ka bantabethu ngiyabonga Inkosi ibusise bani. Ake ngixoxele indaba ebushaka. Ngale ezulwini. Ngale la ezulwini. Hey bafowethu. Babishopi, bafundisi, bakhokheli. Hey bafowethu. Khona into ekhwela elashaba inhlangane basuke silapha emanzikade sifinile lapha eSigodini. Kuthi ikhona lithi bona umuntu ungegijima kanti phela siyele la umuntu akhuluma ifuna kuya ukuthi ngale lapha esiyakhona abafundi ngoba into yenza la emhlabeni uyacabanga wena ukuthi wenza kahle kanti ngala wena uyisone ngokwenza kwakho lapha emhlabeni kanti ngale ezulwini sekulothe ukuthi wenze kahle okuyisone. Ifisa ukushinda beyodwa amantombazana amathathu. Amantombazana amathathu aya kuNkulunkulu nemnikelo. Ayothi Nkosi sizobika sikhathazekile ngokuhlukahlukana kwethu. Afika lamantombazana awu-2 aguqa phambi kukaNkulunkulu. Mayebika lamantombazane phambi kukaNkulunkulu, uNkulunkulu wayithatha iminikelo yamantombazane amabili wathi wena hamba. Kwahlala wawabiza buyani babuya bobathathu waphinda sona leso wayithatha iminikelo yamantombazane amabili wathi wena hamba. Yakwalela ukuthi Nkosi yami ngizothini ngonele uNkulunkulu ngoba kangikhumbuli lapho ngonela bengithi ngihamba kahle nje Nkosi kwenze njani. Waphinda wababiza bafika bayibeka iminikelo bacela bakucelayo wathi wena kulungile cela wena kodwa umnikelo wakho angizukuthatha hamba. Waphinda wababiza uthema ebabiza wayesefike sithi mayese ikhatha lendlela hambani sala uyazi ukuthi njoba ngawuthatha umnikelo wakho yini athi lona Nkosi angazi noma unile noma bona abazali bami noma bone bani noma bone bani angazi ibise ebese ethu kulekhani kulentombazane hayi mntanami abazali bakho
nawe futhi awunaka kodwa ukubona ngingawuthathi umnikelo wakho ukuthi wena ma usuhambile lapha emhlabeni ngiyobonana nawe kwelizayo banceke la kuyiwa khona bafowethu akunjengalo mdlalo esiwenza la emabandleni le mdlalo esiyenza la emabandleni angazi ukuthi siqonda ukuthi siyakulisa njengoba ubona laba ngithatha iminikelo yabo ezicelweni zabo yingoba vele ngeke sibonane kulizayo khona emhlabeni bafowethu khona emhlabeni kodwa ungameli wami bambe iqhiya kodwa futhi ungalwi namuntu bishop ningalwi namuntu kodwa kuphela lalelani izwi elamiswa ningasisusi isikhonkwane inkosi kuseselizwe yazi ngiphelelwa ngisho amazwi okuhlabelela ngashumayezeka inkonzo isiyophela ukuthi kuyenzeka uthi umholi kanti kube nesifo nje siba khona somona kuyenzeka ngisho ekhaya nithi nizelwe kube khona nje isifo somona namhlanje into kuthina engathi into ewumona ibingaphela kusho ukuthi uma ngithi kuthina sonke into ewumona nje ibingaphela khona la bengingalunga khona ngoba omunye uzayinyeza ukuthi izinto azenzeki ngani kuyena inkingo ezenzeka izinto kuwena ngoba uNkulunkulu uzohlangana nawe kwenzayo inkinga kunabantu abayazama abanye bayafesa kanti uNkulunkulu babekele into yakwenzayo angikho-ke kodwa lapho la esengikhona siyabonga oyizwile intshumayelo namhlanje ngithe uma siqala ngoLwesihlanu baba ngathi lo October u-October ongafani nabanye o-October kodwa ngoba baya ngokujwayela bazobona ufana kodwa namhlanje abazwile mesilivala ngento ethi nje awuzofana nabanye ayibonkosi ngifisa ukuthi baba sesiqedile ngoba awuma sekuphumela amazwi anje ayisekithi sefayikhuluma ngoba sizoyona yonke lento ngizocela ubaba uArchbishop Dladla asibuyisele inkonzo mase ungena kodwa bengizothi nginento ethi uma kushunyelwa kanje angikwazi ukukuvalela ngaphandle amen wawenzela abantwana abangahlangazanane ngobaba ayibonga inkosi ukuthi babe naleya nhliziyo evumayo
behambe ezinyathelweni zikababa ayibonge inkosi kakhulu hlabazihlangane enhlizweni yami khona ukumbonga uNkulunkulu ngani ukuthi kulezi insuku nobo isandla esikhulwayo sinciphile nasendlini yokukhonza ayibonge inkosi ngifunda esinye isifundo ayibonge inkosi kade ngisabuka nje lokhu ngibabazile ngithi abazalwana bakahlabazihlangane bayakwazi kakhulu ukuthi bazinikele bakhathalele omunye umuntu ngibuka ngisho babuze wakhohlwa kushiya ingubo zokulala kuney'ngubo zokulala ezisimangazile zifika amalonji namalonji eveni zifika abahlabazihlangane ukhohliwe nokumkhumbuza ibandla ukuthi naloko siyabonga kakhulu bazalwane silala ngey'ngubo ezintofontofo ngiphinde ngibonge kakhulu obaba abengameli ibandla ukuthi okuningi esiyaye sifikiselwe usisijabu kusuke kuvela kobaba bese kudluzela ngithi nosisijabu simhlupha kakhulu naye simhlupha ngobusuku ngamafoni ebuyela kithi ngithi nje inkosi yandise konke eninabo emakhaya enu ize ifuke ngisho nanezidingo zenu ebeningakazicabangi Baba uNdlanzi ubuye asebenze ngento yeprofessional ubuye bengabe yesonto ubuye ngaphandle ngifisa ukucela ingonyama kanye nosisi omdala inkosazana endala usisi Mntu basenzele ihandover
ukhulume ngesikhonkwane kuzo zonke into ayibalulile umntwana kaNkulunkulu ukhulume ngesikhonkwane. Haleluya. Ulimi ke lolo oluningi la kuleli bandla. Haleluya. Lwesikhonkwane, ungasusi isikhonkwane, ungasusi isikhonkwane. Haleluya. Mkhulu ngifike kwele nduduzweni yilethe esibusiso uhlaba ihlangane nobaba wakhe. Haleluya. Ngoba nakwelika moya abanikhohlile. Haleluya. Singanikhohlwa thina kodwa bona kwelika moya bobabili noyise abanikhohlile. Haleluya. Bazalwane, namhlanje enhlizweni yami magolideni amahle azalwe izolo namadala. Ukhona into ebalulwe umkhulu. Uthi umkhulu kumagolideni, ngangithi mangifike eMalukazi le ndoda enizalayo ishaye ikhwela. Haleluya. Kodwa laba basha abalazi lelo khwela mkhulu. Kodwa ngiyabonga namhlanje ukuthi ungibulile kubantwana ukuthi le ndoda eyaphathiswa lo msebenzi umdali kwakunekhwele eyayishaya bese kunyakaza abantu. Uthi umkhulu magolideni ingasusi isikhonkwane. Haleluya. Uma mgolideni uke wasusa ubophinda usibuyisele bandla. Haleluya. Mina amazwi akhe ngiwabhala ngensimbi ngoba ngiyakholelwa ukuthi ngizokufa futhi ngisaya esihlalweni somahluleli. Haleluya. Ibhadi lomuntu ophila impilo ethi yena akayi esihlalweni sokahlulela ufehamba kadafa lo muntu. That is why engeke aphendule laphakade ngoba yena uthi mina mase ngifile phelile eyami indaba iyophelela emathuneni hayi emaphakadeni. Kuyingozi ungamsaba uNkulunkulu ngoba usazokuma phambi kobuso bakhe. Magolideni ningawagxeka amanye amabandla ibhadi lokugxeka elinye ibandla uNkulunkulu owamisa labantu. Ngisokwenza nje isibonele ngobabushembe. Uma abantu ngizwa bethuka besho izinto uyibiza ngoNkulunkulu yonke lento. Bazalwane, uNkulunkulu wayemise lo baba uyingozi ngoba ubabushembe uyokuthethelela kodwa uNkulunkulu owammisayo wamnika lo msebenzi akakuthethelela wena. Haleluya. Ikhona senza izinto kalula ngoba sinethemba lokuthi ubabushembe njobe ethukwa unjani uzonithethelela. Kodwa uNkulunkulu wayemisile akajabuli ngokumthuka kwenu. Haleluya. Ukuphuma kuhlaba ihlane ngifuna ukukhuluma ngobabushembe. Haleluya. Haleluya. Namhlanje abantu bamkhomba ngemina bathi uthi uNkulunkulu. Mina ngithi ubabushembe okhona kulesi sikhathi nowayekhona nababekhona banjengoNkulunkulu kubantu babo. Abadideki mabesho njalo ngoba lo baba umephambi kwabo unjengoNkulunkulu kubona. Kukhuni ukuthi bakhulume ngoNkulunkulu ongabona bayeke lo bambona ngamehlo. Ngoba banovalo ukuthi ngelanga lokuphela uyothi uNkulunkulu awumazanga uNkulunkulu engakunika yena. Uyangazi kanjani mina? Asazani mina nawe. Wahlulo ubaba engangikunikeze yena.
awumphathanga njengonkulunkulu wasenyameni phambi kobuso bakho. Haleluya. Mkhulu lamazwi Ngibingelele ithandwe kababa abangaboni, ngibingelela amabhishobhu arch nabefundisi nabazalwane bonke nje bamagolideni abakhona. Kuye kuthiwe mase kukhuluma inkosi akube kusakhulunywa nje. Ngiyacabanga ukuthi khona ukubhimba omncane obenzekile umphathi wahle mase kukhuluma omkhulu asibe sasho lutho. Ukuthi akekho namhlanje angimboni uSobhuza. uSobhuza sihlale naye eHammersdale engakabi umfundisi. Kwathi ngolunye usuku ufuna ngimkhombise eMalikazi ngoba ubaba wakhe wayevamise ukuya eMalikazi. Mesifika eMalikazi afika athi ubaba, ingane zami sengimdala mina, sengizohamba kodwa isikhathi engiyonishiya naso kuyisikhathi semsebenzi. Uma ibandla lingasebenzi kobe kuyibandla lalutho. Uhlale ngikhumbuza njalo leyo nto esa ubaba afika isho kuthina. Hayi bese ngike isobhuza njalo uhlale ukhuluma indaba ezindala. Bese ngithi uyazi ubaba ngesinye isikhathi uyasebenze ngezibonakaliso. Mina ngashada ngasuka ekhaya ngahamba ngawushadela le Newcastle. Ngishadele eNewcastle ke kodwa ke ngokuhlala ngisempangeni. Uthi umkhwenyana wami ngolunye usuku uyazi ukuthini? Ngeke ngikubone emuye esontweni nawujabula. Bese ngithi mina ngani? Wathi wena likhi isonto elikuthokozisa njengesonto lakini. Hamba uyosonta kini ngoba uyajabula mukini. Mengithi ngiyafika la athi uJabu Mntu uyazi ngizokhethela ikomiti ngifuna esontweni kusetshenzwe. Abuya amazwi kababa ukuthi isikhathi semsebenzi. Abantu kabayazi imisebenzi ukuthi yini, bacabanga ukuthi kuyocenta igceke. Imisebenzi ukunikela. Imisebenzi ukwenza into ngesikhathi ekufanele yenzeke ngaso. Imisebenzi ukwenza leyo nto njengoba esho nje ubaba ethi ikhonkwana sikuyikhumula lapho zayibekwe khona. Uyazi namhlanje ngike ngalalela intshumayelo umongameli ayenze sesiyoshisa ithole. Lento esho umkhulu ilento esho umongameli interpretation yayo. Utolika yona. Ngicabanga ukuthi babudlamini uzokhala muyizwa lento. Iyakhalisa ngiyabona uyakhala. Ngoba khona lento ethi ngiyasebenza yini? Senginikiwe lesikhundla ngiyasebenza yini? Ukuyibuza nje lo mbuzo. Hayi ukuthi uzosebenza ngoba uzosula amawindi la. Ngiyanikela yini ngesikhathi? Istress enisinika abantu abaphela, istress enisinika uJabu sinzima ngize ngithi hey ingane yakwethu incane kangaka angazi ukuthi usalala yini ebusuku. Ebhala ko WhatsApp ukuthi napa sebenikelile namba bangakanikeli. Uthola ukuthi umuntu uzoletha umnikelo ngosuku lomsebenzi. Uthi akwenziwe njani? Kusuka ebusuku ngabe kuyothenga. Angazi kodwa umsebenzi awukakenzeki. Uthi umongameli namhlanje musani ukudlala ngabantu befundisi. Usho njalo nje into engizwile ngesikhathi kushiswa ithole. Uthi musani ukudlala ngabantu befundisi. Angazi noma abanye bezwile into. Useyasho manje ubaba ukhuluma lawo mazwi ukuthi mina hayi uyazi ukuthi ngathi ngalento ekuthiwa i-act. Wayesho njalo umongameli uMosethi yazi khona lento ekuthiwa i-act. Umuntu akakuthinte nje uthinto ugesi ungaboni. Uthinta le inkulumo ziyathintana kodwa abazange baze bahlangane. Abazange baze bahlangane kodwa bakhuluma into eyodwa. Angizukushumayela ke ngoba ngiyena umshumayeli. Kodwa kufike into ethi uJabu esecelile ukuthi angimlekelele ngoba befundisi niyasinda. Ufuna ukunitshela nje niyasinda befundisi. Uyazi ukuthi siyasijabule la mase ngena ntshakadula ngithi inkosi yami engabe bayayazi lento eseyinhlizweni zethu ukuthi umsebenzi awenzeki ngendlela ekufanele wenzeke ngayo. Uthi mengikhetha la kuleli komiti engisebenza nalo sengithi mina ngazi ngifuna ukubakhombisa ukuthi umsebenzi yini.
wayethi ubaba wopha labo abangayikwazi ukuthi bakuphindiselele. Ngisi-ke ake senze naleli komiti lento ekufanele siyenze. Sinikelele labo ekufanele abangafanele ukuthi basibonge. Vele kuqhamuke izingane zakaSobhuza napho oPepini. Baqhamuke benze izimangaliso. Izingane zenza imangaliso ngibona ukuthi hayibo kuyasetshenzwa ke manje. Ama-golden aseyaphambili. Ngithinteke bese ngithi mina yazi ukuthini ubaba wangifundisa ukuthi awukho umnyango engeke ungqongqoza ngemfundo anginika yona. Ake ngqongqoze nje eminyanga ethile kube ukuthi nje ngiqale ngiphuzile ukuqala ukuthi ngithi ake nginike labantu ababethandwa ubaba. Nekomiti lethu sithi sinika abantu ababethandwa ubaba. Kungelona ikomiti ngoba ngeke sibe ikomiti sihambela lapha emgwaqeni. Ama-golden. Lo umsebenzi wama-golden. Mase siwenzile lo msebenzi wama-golden asenzeli laba abathandwa bakababa. Sinabo nathi la enkonzweni abantu abawudingayo lo mnikelo owenzeka namhlanje. Engicabanga ukuthi sothi masiqeda la mase nabo sibenzele njengoba senzele labo. Zithandwa kababa. Noma ngabe kuncane kangakanani esinika kona kodwa kuphuma othandweni enhlizweni. Enhlizweni ejulile ezikhalayo. Uyakhuluma umongameli yakhala. Yakhala inhliziyo yami ngase uyivule mhlambe iconsa igazi kumanje yakhala. Ngiyakhala ukuthi abantu abakaboni ukuthi kuyiwapi manje njengoba ekhuluma ngo60 nje ukuthi hey qala ushaye countdown. Qala ushaye countdown ngoba khona abantu abangakayishaye countdown sebefike ku60. Angazi ukuthi hayibo kuyiwapi manje usebenzelaphi wena. Njengoba ubaba yethi uyolisebenzela ithuna lakho. Ngibuye ngithi uyazi kulonyaka angazi ukuthi kwenzekani. Uthi umongameli ngomhla ka14 kuzoba nenkonzo yeingane. Sididizelisane bebuza ukuthi ziyogqokana izingane. Ngithi mina ziyagqoka inupink yakuthiwa cha ziyogqoka isikotshi. Ngithi mina ingubo esinda kangaka. Ingubo esindayo isikotshi. Abantu abasazi isikotshi. Isikotshi sifika kumina asifikanga ngesiprofeti esafika la esontweni. Ngathi ngilele nje ubaba ngibonisa iground. Sengathi ngidlala iChiefs nePirates gcwele. Wangibamba ngesandla wathi Mntombi uhambile nami ngiyokubuyiselela ngokuthi uphatha abantu abangaka akhomba istadium ngithi mina ubaba ngizaphatha istadium abantu bagcwele istadium kwakwenze njani. Athi kodwa wakhe umunale ngubaba izingubo esikotshi nomnazana etho esikotshi. Uthi umongameli methi le ingane ayigqoke le ngubo esikotshi abuye la uMazwi ukuthi umsebenzi ubaba amnike wona njobe efuna lesikotshi nje siyomphakamise siyophatha abantu ingubo. Ugogo uMashandi wayethi uMondli unegama lakhe nje lathi uMondli elingabhalwanga phansi kodwa la wayebiza ugogo kuphela athi uMondli. Lelo gama lelo ngiyalicabanga ukuthi namanje liyaphila kuyena. Ngiyacela ke ukuthi ake silekelele senze lokho. Zithandwa kababa ke ngisho njalo ngithi nje lokho omncane sonika kona uvela enhlizweni ezithandayo ezinothando. Siyabonga kakhulu ukuthi andikibalanga ngisho sekwenzekani bekukhulunywa kuthiwa kodwa naqhubeka nazi ukuthi kunalomuntu owathunywa uSomandla. Ngiyabonga.
Nabagula kanjani noma sebehlekisa ngawe ungalibali lezabo izifo bayifihlile athi uhlaka lwakho wena God is with us. Sibonile, sithukwa, sathathushana, sihleko ngezifo zethu, kuhlekiswa ngathi, sathathushaka, uhambe. Hallelujah. Ngoba akekho umuntu uyongitshela ngamakina tawadlala. Hallelujah. Hallelujah. Uhlekisa ngawe nje amakina asekhabetheni. Hallelujah. Wena uwakho thatha uhlakala. Amen. Uthi Lata Hassan. God is with us. Sinje uyasithanda bazalwane. Ulapha zonke izifo. Never give up. Noma ngabe unengulazi, noma ngabe une-cancer, noma ngabe unani, noma ngabe uhluphekile, noma ngabe bathi ukhubazekile, uhlaka lakho. God is with us. Bahamba nabantwana bakwa-Israyeli bezokushiya kanjani endleleni wena. Hallelujah. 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 Uma ngibona iy'ngane zabantu ebezibulawa indulaza makithi ngiyayibona ngamandla kaNkulunkulu ngeke usayibona namhlanje. Wahlekisa ngento ezohlungu. Hallelujah. Bangibona iy'ngane zabantu ebezikhubazekile ziyahamba namhlanje. Wahlekisa ngento ezohlungu. Kazi yohluma wena enihlekisa. Sasifike sakhe isikhathi. uNkulunkulu ufike ngesikhathi bazalwane. Ingahlekisi ngokugula kwabantu. That will count against you one day. That will count very hard against you. Ngiyaphendukelana bazalwane. Ophendukela igazi lakho ophendukela. Isho ngani wathi abaseRoma.
ithi waphendukela igazi lakho uyophendukela lutho emhlabeni uma imbuzi kayiphendukele imbuzi wena haleluya ungaphendukeli igazi lakho mzalwane mfundisi uyophendukela lutho haleluya uyohamba ukele haleluya Jumele ngini ungahlekisi ngokuhlupheka komunye umuntu awulekele mzalwane ilanga lakhe nayo liyofika ubedinga umkhuleko wakho wena wafela wahlekisa wathi usebhojokelwe yibhuku awunakile nawe uthi ulesi wakho we-anda awusandukile kumele uqale ucheck ulesi we-anda before uhlekile uthi udadewethu we are counting down now I'm counting down mina bazalwane nina basha pray because this time will come we will start counting down hallelujah there's a time in life where a human being must start counting down the years hallelujah inkinga when life goes on ukhohle ukuthi one day umnikazi wesikhathi uyiphishiwa ingahlekisi ngokugula kwabantu khulekele haleluya yabona njengoba ngileli bani ngilaleli izinto ezisindayo shabalala angazi baba usikhakhani ngoba abantu bengithembile ngizwe izinto ezicelwa yingane esejari kababa ngivele ngikhale ukuthi angimemeze ngiqhume phezulu ithi ingane baba nginesifo ngicela ubaba wakhalisise kunamaphilisi ewaphuzayo ngicela utshela ubaba wakho angisize amaphilisi ngoba ungawadla amaphilisi bazalwane uma uNkulunkulu engavumani azophuma njengoba enjalo Jehova asavumani inkinga wathi unesifo wahlekisa ngomunye umuntu nawe ngisaba esikhundleni sokuthi ukhulekele sakho hlekisa ngezifo zabantu uhlakahle uphakela amaplate kuhleke kube mnandi kodwa lo muntu lana ekhaya athi unkosikazi kangenzeni ungithwalisele lithi uNkulunkulu akakuthwalisa umthwalo uzokusinda bazalwane amen he knew ngesikhathi ekunika lesifo ukuthi I will be with you yohamba nawe usho haleluya uJob ubolile uyanuka siswami smart uyanuka ubolile unelodwa unkosikazi uhlekisa ngayo zaqala izinto zajika zaphola lo zabuya izinto khona umuntu esele eBhayibhelini washona kaJob washona kaJob read funde kahle itora yakho ukuthi kwenzekani kumkaJob waenda ekuliphi ihlathi haleluya ngane zikababa ngiyabonga amagolden ngoba akanibuki ngale lihle abantu abanibuka ngayo ngihlangane nale drop ngibhleki imoto ugijime ngenyawo ngoba mangibone wena ngibonisa ubusiso ngithi awubusembe sisibusiso sami hawu Jehova kuthuza emotweni khona shesha anginandaba nale traffic lo salele nginika ithikithi kodwa mangifike kuyithanda zikababa ngithanda Nkosi yami ngaze ngabonga sengibone wena usuku lami seliyakhala haleluya ngoba ninkazimulo kulomuzi amen ninkazimulo kulomhlaba ngiyoba inkazimulo nakwelizayo uNkulunkulu ubusise ingane zikababa ubuhle ubusisiwe udadewethu la ingqongqoze khona uNkulunkulu ambusise amandisele bazalwane udadewethu ukhuluma ngemisebenzi haleluya haleluya opepeni benza imisebenzi sibantu othi ubuyibuka noma ngiphuza amanzi eThekwini wathi awu le sign inhloboni yamanzi lengithaya kahlala la bathi umuntu ongiphuzise lo muntu uphoyisisa abantu kodwa umsebenzi wengane encane ngapha haleluya kukhona into engayenza kulomntwana uthi omunye baba kumina baba umvumelelana kwempilo lapho ngoba usindisile ngathi baba awunabukhola uhamba uqalula abantu bakaNkulunkulu yonke lemfula iphake lapha olwazi
wathi uhlaba ihlangane inhliziyo kaJehova ihlelo lwakhe wonke amabandla abiza indoda eyodwa abiza umdali. Haleluya. So lo mntwana bayangena la ekhaya asike isidingo sokuthi uphumaphi usontaphi. Esakho isidingo sokuthi amen mzalwane. Amen. Ngiyabandlulula amabandla bazalwane. Ningawabandlululi ngoba uNkulunkulu bawo abasoze banithethelele. Bagolide noma ngabe ukhamkaphi noma ngabe ufaka ihili noma ngabe ufakeni mumukele. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Ngane sikaba bangifunda inkolo enzima. Uthi ngelinye ilanga umprofeti uMuhammad ukuthula makube kuye nezibusiso ngavela ngihlale kuyena. Kufika amaKristiyan amvakashele emasjid. Athi sikayikhumula ikathu uthi ngayikhumula ngena naso ngoba indlu kaMdala. Athi hawu kanjani na ngoba ikathulo zakhunyula uthi ngithe indlu kaMdala. Haleluya. Amen. Kufika isikhathi sokuthi amaKristiyan akhuleke uthi khuleka kanjani. Ngoba nalendlu eyamdali lo nani ondalayo. Kodwa ngiqinisile ngithi wena makho mele kwangena usindisiwe la uzoshintsha ebusweni. Haleluya. Uzoqala ushintshe ebusweni. Niyambona ubaba uShiba uhamba nonyazi. Amen. Ngoba ngifundiseni thandani wonke umntwana kaNkulunkulu. Amen. Noma ngabe bayini noma ngabe bawuhlobo luni akufuni wena uze endlini yakhe yenkosi. Haleluya. Haleluya. Anibusise umdali ingane zikaBaba. Anandisele impilo anandisele okuhle. Bagolide ngibusisiwe namhlanje. Abakhona nasebehambile babusisiwe basana. Mangibona ukudla kunje. Leli bandla lifana nse nebandla engihamba nalo emhlabeni. Ngihamba nawo wonke amabandla. I'm with interfaith. I'm with interfaith. I mix with every religion according to Islam. I shake hands with everyone. Angiphakeme ngengubo kaBaba. Ngiphakeme ngomdali ngangizelele. Haleluya. Ningawaqheka amabandla sima. Ningayiqheki isangoma ngoba nasezibandleni. Haleluya. Ningahleki lutho. Thandani uNkulunkulu umdali wenu. Amen. uNkulunkulu anibusise. Bahle kahle abantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu abusise isidlo senu sasemini. Haleluya. Umdala sibusise isidlo senu ngane zikaBaba samanje nini simukeleke umdala isidlo senu sibe sihle kunina sibe impilo kunina. Haleluya. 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 Izandla eziphekile izandla ezididiyekile emabhodweni uNkulunkulu ayibusise. Haleluya. Angijabulile ushabalala bengabafundeli. Haleluya. Sekubaleka shabalala. Sekubusisile makhosi. uNkulunkulu angazi ngithini kuyena ngento engibona. Angazi ngithini Jehova bakushiba ngento engibona phambi kwenu. Amen. Angazi ngithini Jehova. Angazi ngikhulume liphi igama ingane zethu. Sibusisiwe siphana. Haleluya. Kodwa kulesikhathi isibusiso usithatha umuntu ongeke azakumeme ngelinye ilanga. Ngeke azakumeme ngelinye ilanga. Into ayoyenza kuwena iyona. Uyothi kuwena inkosi ibusise. Haleluya. Haleluya. Akeza kumeme abanawo amandla okumema wena ephathini. Akabawenza amaphathi labo bantu mhlawumbe ngibabona bekhuleka ezitaladini begxekwa abantu bebalekelwa abantu bebabuka abantu ngehlengelona. Kodwa uNkulunkulu abaphendule laba bantu inhliziyo banibuke ngelihlo lasezulwini hayi lasezweni. Ngiyabonga babushiya. uNkulunkulu abusise mkhulu. Ubahola abantwana abasenduduzweni babekiwe ukuthi uzubahole njengendoda endala esasinayo kulendlu. Eyayibahola eyayithi ubaba wami yayithi inkunzi emafafa.
yayithi nimbona ubaba ithi nansi ikuze emafafa leya ndoda yayisenduduzweni bazalwane yayithi nibona ubaba ithi nansi ikuze emafafa isho uhlaba ihlangane isho uqhudela imizwezo emabaleka shiya izinto zakabhanki haleluya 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 uyahosha imali haleluya haleluya hayi azahambe nani endleleni ngane zasenduduzweni anganikhohle uhlaba ihlangane ngoba nana nisange nimkhohle amen haleluya abaphethe umlilo wesiliva noma wemali yamaphepha noma lokho kusothandweni kwezithandazo kababa bazozonapha kuleli tafuleni ngapha bezobeka khona umnikelo wakho haleluya i-instruction mangiqhamuka manje
uma uzokhipha lo bisi sisi kulo msebenzi ongaka engakhulela kuwo noma ngishike sekushona ngenxa yokuthi sithi ngabhala i-CV ebhalwe ngesithi I can able to do anywhere anytime nayo anytime ngifika kule nkonzweni uma ngithi bathandwa bakamkhulu asibasobhisitha ngizophumelela ngoba amandla esikhuleka ngawo kuma-golden makhulu kakhulu nangifakazi wawo ndawonye impeni kuyona aninodwa kodwa siphakathi haleluya haleluya uzophuma le phezulu ke Moingwele, Cruz Catabatala, Cruz Emacote, Moingwele, Tala, Cosipes, Bonum Service, Moingwele, Nasi Coso, Cosiabon, Sus, Kudumala, Cosina, Moingwele, Senso, Wanda, Manchester, Moon Service, and Ramon,